ngoba into lento le into engafihliwe mina nomacingwane good evening fellow South Africans, good evening. Ngoba into lento le into engafihliwe akho ngabane khona la mina nomacingwane asixabene sidalo angixabene mina nongizwe uyohleze ubhudi kumina umngani wami futhi omkhulu kuphela sime ekusebenzisaneni yabo engicabanga ukuthi into wonke umuntu even ngisho intombazane nibona ngoba amantombazane elokhunja kwesinye isikhathi engathi akekho umuntu ongathanda ukuzazi iposition yakhe ukuthi ubhilo ngaphi uyabona nje sipham somi nawe sinaxolani ngobese Thembu Bruno ngicabanga ukuthi nawe empilweni yakho ngawo sonke isikhathi kufanele uzazi umuntu ukuthi ubelonga kuyiphi position namantombazane emjolweni ayasalisalela ukuthi asiwacacisela ukuthi abelonga kuyiphi position kuthina yabo even nawe noma uzona nomuntu so kufanele nizwane but uzazi ukuthi ubelonga kuyiphi iposition yabo mina angixabene nongizwe ayikho nento encane into esixabanisile umngani wami namanje seumngani wami namanje ngamfonela kuphela sime ukusebenzisana kwethu akuhlangene nobungani bethu ayikho futhi into esinqaphilane ngayo ukuthi ubani wenza iphutha kube nje abantu nabo abafana nami ukuthi uma ngabe bebonakala ukuthi kushuthi bona benza into engcono kunale mina engiyenzayo kushuthi kufanele ngibadedele ngibanikeze ithuba benze bona besebenze nayo yabo because uma ngabe ngise mina kunesikhathi la engizofila khona ngazi ukuthi iposition yami ayihlonishwe beside ubungani khona ukusebenzisana kube khona ubungani uyabo even nabadlali bebhola bayadlalela amaqembu ahlukene uma ngabe segroundini ubani usuke semsebenzini edlalela iqembu lakhe kodwa mase bendawonye basuke sebekhulekele bonke ubungani nokusebenza into ezimbili ezihlukene so ukusebenzisana simile kodwa ayikho into esixabene ngayo singabangani si right namanje ngamfonela ngenzeka futhi nisibone futhi sindawonye ukusebenzisana ongeke kusaba khona okuthi nakho futhi hayi ukuthi ngithi ngiyaphuma for good uma ngabe kwenzeka ngalendlela mina engifisa ngayo sivune ngezivumelano zethu ngisengabuya futhi ngiphinde ngiqhubeke ngisebenzisane naye kuphela iposition yakho uma ngabe umuntu ibalekile ukuthi uzazi cha asixabene kungenzeka futhi nisibone sindawonye ukusebenzisana kuphela okungasekho because kunezimo ezenzekile futhi hayi ukuthi zenziwe uyena zenziwa abantu nabo abafana nami abasebenzi ngoba kahle mina ngisiphi umshuthi kunomehluko phakathi kwa cameraman nenkampani eshuthayo mina ngisiyi cameraman nginenkampani eshuthayo so ukusebenzisana kwethu kuhlukene nobungani bethu ekusebenzisana kwethu sinezivumelane zethu sinezizaziso kubalekile ukuthi ukuze ngingalokho ngiba ne-hard feeling noma kubuke ngazi ukuthi mhlambe nginomona angimdedele kuba khona abantu abazoyenza lonto ngendlela bona ababona ngayo kodwa hayi ukuthi khona esiphambene ngayo ngifuna ukuthi nibe right bafethu akukho asikubangile futhi
kusengenzeka futhi niphinde nibone uma ngabe willing ukuthi kulungiseke mina lokhu ebengikhala ngakho yabo uma ngabe willing ukuthi engilalele ewuzwe umuzwa wami ukuthi na lokho engikhale ngakho ukuthi na into engangiphathi kahle sengaphinda futhi ukuthi sibone sisebenzisana kodwa kobungani hayi cha into engasoze yaphela leyo into engasoze nje yaphela leyo sakhala le